Greetings and compliments of the new season. My name is Dawn Thandeka King. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele mbukeli weNdobane TV. Siyajabula ukuthi usubscribe kule channel yethu. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu weyibukayo le video kodwa ungakasubscribe. Siyacela ukuthi usubscribe mfowethu ukuze ungaphuthwa nayo yodwa ivideo esiyifakayo kule channel yethu. Ngicela ukuthi manje ubambe uqhubekele phambili bafowethu. Ngithi shout out to these people okumthobisa izwane kanye noSiboniso wakaGoqo. Kanti nawe uma ufuna ukumentionwa kanjena kuma videos engiwenzayo kanjena ngiyacela ukuthi usubscribe lapho futhi ungagcina ukusubscribe kuphela bese futhi uyalike. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Umdlali kaMabonakude uDan Thandeka owaziwa ngikaMangcobo kumdlalo owuchungechunge uZalo uyashiya kuZalo. Lakho kulandela ngemva kokuba etshela bamaphephandaba ukuthi ufuna ukukhulisa ithalente lakhe ingakho ezomove from le show eye kwenye show. Kanti umphela oyi-commentator uye wafakazisa ukuthi uMangcobo uzoba yi-forefront kwenye ishow ezobe ibizwa ngokuthi Doop Sloop. Le show lena izodlala nje maduzane. Kanti-ke ngokomthombo othembekile kuye kwavela ukuthi kahle kahle uMangcobo akasekho happy about i-storyline abamnikeza sona njenge-character yakhe. Kanti-ke mina mbukele ngifisa ukuzwa uvo lwakho uma ukuthi le ndaba ubusuyizwile ngifisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi ngabe ngampela ibapha abaqinisile ngabe umthombo othembekile njengoba usitshela ukuthi uMangcobo kahle kahle yena ube secasulwa i-storyline saso uZalo. Uma ukuthi wena nawe uyasibuka ngoba nami ngiyalibuka uZalo ngiyasibona i-storyline sakhona. Ngizocela ukuthi ucomment lapha kwi-comment section ungitshele ukuthi ngabe wena usizwa sinjani i-storyline soZalo abambhalela sona nakhuza uMangcobo uDan Thandeka laphana. Abazange bambona